uDokotela oza kwethu senginakho lokho kanti ngithatha step by step phela ngoba umsebenzi mningi kanti nami ngiyashesha ukubamba futhi senginakho lokho nalokho kodwa lokho neguli zinakho manje sekwafakwa wonke umuntu ngisho nje ukuthi ke ningifake phela ngiyashesha ukubamba njengoba ngisho kanti futhi ke kuzoba lula uba nginayo diploma kagesi ngaqala kugesi kanti ke bengiye ngibamba futhi nalapha sikhanda ama radio so ngabamba etheater ngakwazi ukuthi ngibamba ngoba iredio nje ngiyakwazi ukuyivula maye inenkinga phakathi ngiyiqaqa ngilungise impilo ngiyivale ngakwazi ukuqaqa umuntu uma ukhona mhlawumbe umuntu odinga ukuqaqa etheater ngenze lama operation lawo ukuseva nje umphakathi nje anginikele bengiqeqeshe lezo insukwana mhlawumbe lelo sontshwana ngikhona noma bengangibiza ngodoctor kodwa nje mangizohlenga abantu ukuhlenga abantu engiyifunayo ngoba ngisho ukuthi ama globe ngiyakwazi ukukhipha iglobe ngifake entsha mhlawumbe ukhona umuntu odinga ukukhishwa into lapha afakwenye ngiyakwazi ukuthi ngimqaqa mhlawumbe ngimhlinze ngoba ama radio ngakhandini impela abantu bancoma nama TV ama fuse makhona umuntu nje mhlawumbe odinga ukushintshwa into mhlawumbe engasekho right angithinte lapha wadinga ukukhishwa amazinyo ngabe uDokotela yonke into noba nokubangula nje akufundelanga umuntu ngimbangule mehlatshwe yifa ngiyakwazi ukuthi ngibabangule so nje leso sineke sami nje sokuthi ngibangule wonke umuntu nomuntu engingamazi ngibuka ukuthi seyisikhathi manje sokuthi lento ngiyithathe ngiyisezingeni eliphezulu ngithi Dokotela ke mawukhona ungizwa mawukhona uDokotela omaziyo nawe udlulisele le video uthi nakho senginakho lokho so nje sengalekelela ke lapho nalapho ngaba uDr Gonzo noma uDr Fingerbender kunina shit kuseyimina uDokotela ngikhohlwa ukusho ukuthi ngangithunga nezicathulo manje abantu mabelimele ngiyabathunga ababi nazi ika akusali sibazi mawuthungwe yimina kuba kuhle nje ngathi akaze wenzeke lutho kuze kube kuhle ngisho kunasekuqaleni manje abantu abaningi sebefuna ngibathunge ngisho bengalimele bokuyilokho ke shit yaza ngazi ngathini ngabonga kakhulu makhanyoza ngizo apply ngayo le comment